Sanibonani guys, igama unqabileni bathela amazwi la eNimba angomhla ka-2 September. Guys, uZoleka benoLazarus-ke bake bakhuluma-ke ngale ndaba le yokuthi badidisekile ngayizolo besathi sebeshare ukiss kanti kuzofika uqhawe. Manje-ke bebekade beqhubeka la begcine khona-ke namhlanje. Impela-ke uyicelile uLazarus washo ukuthi-ke ngale ndaba yayizolo bengicela siqhubeke la sigcine khona. Impela ushilo wathi uyazizwa ngale ndlela engizizwa ngayo nami ngayo. Hhayi-ke guys, bashera-ke leyo kiss kanti u-girl uyaphupha. Uphuphe wamane wahleka ebona ukuthi wow, le ndoda le usezeyibona ngisho emaphusheni. Hhayi impela ufuzile ukuba uyithanda ngampela. Hhayi-ke namhlanje-ke uthe eqeda nje ukuvuka embhedeni waswenka u-girl wagqoka isuti eblue, wafaka ngisho uthayi ngaphezulu, girl eformal emuhle. Emangalisa eya e-ofisini phela ngoba bekunemithingi kade izobanjwa uLazarus kanye noSydney khona nestaff sonke-ke saseKhosela Tech. Hhayi-ke emva kwemithingi-ke bamncomile-ke uZoleka inconywa uyena uLazarus ngoba ngathi yonke into ayenza uZoleka uthole iy'ncomo ey'nkulu ngoba vele phela ubhuti kukhona akugebhele kuyena. Uthe suka lapho-ke washo ukuthi eyi ubheke iklayenti yale e-China, impela uyaqhubeka nokusilethela imali la ebhizinisini. Hhayi uZoleka-ke wakhombisa ukuba happy, wabonga kakhulu ngokunconywa. Wase waqala-ke indaba-ke uLazarus wathi mayelana nayizolo angakhohlwa phela bengingathanda ukuthi namhlanje ngikukhiphe for i-lunch. Wamane wathi uZoleka cha ngisayemithingini and emva kwale mithingi khona enye futhi yesibili enginayo. Wase washo ukuthi maybe next time. Wabona kuLazarus ukuthi nansi into ebekade ihlukumeza uHlathi. Ngaso sonke isikhathi uZoleka akekho eduzane ukuspenda nje isikhathi nomndeni wakhe nabantu akabathandayo. Kumele ehlezi esemsebenzini. Kodwa-ke wathi uLazarus, no, I will not be a fool. Ngeke ngize nje ngimane ngimthethise mina uZoleka njengoHlathi ngilokhu ngithi unkosikazi kumele ebesendlini, unkosikazi kumele apheke, unkosikazi kumele akline. Wathi nje yena ngoba akakwazi ukuthi aye ukuthi amkhiphe kwi-lunch, kungcono athenge i-lunch ayilethe kuyena ngoba ubhizi u-girl. Strategy guys. Ube uqeda nje imithingi yokugcina wathi uLazarus, Zoleka uyasebenza, uyazi uspenda ama-hours ngama-hours usenzela ama-millions la. Ngithe angeke ngikubambele nansi lunch. Wamane wahleka uZoleka wathi there was no need, kodwa-ke ndiyabonga kaloko konke ndiyabulela. Hhayi-ke guys, kuthe kusanjalo wabeyifaka indaba. uLazarus wathi uyazi phela izolo siphazamisekile, bengingathanda ukuba siqhubeke la sigcine khona. Wabesondeza umlomo wakhe wamane wavuma uZoleka wathi yeah, you may kiss me. Guys, and then they kissed. Okusho kona-ke guys ukuthi ngampela amaphupho ayafezeka for abanye abantu ngoba phela uZoleka guys uke wayiphupha le ndaba, wayiphupha njengoba injalo. Umehluko bekuyingubo nje akade beyigqokile kodwa nje i-moment was exactly the same and it happened. So uZoleka mengase simbuze sithi, girl, do dreams come true? She would say, definitely yes. Mina noLazarus see living proof of that. Hey guys, akupheli-ke lapho. Nangu-ke uZoleka ubhizi u-girl uyapheka, uphekela umndeni wakhe-ke. As usual siyamazi-ke uZoleka uyayithandela abantu ukupheka usisi. Kuthe kusanjalo-ke safundisa uYanga ukuthi-ke ibhodo libanjwa kanjani ngoba phela naye uyintombazane, ngelinye ilanga kumele phela akwazi ukupheka ukuze aphekele umyeni nabantwana bakhe mekuwukuthi uzoshada. Hhayi kuthe kusanjalo kwabe kwakungena inokh emnyango. Wahamba uYanga wayobheka. Kube nje ukuthi tata, ilothi heqe uvalo kuthumeka. Buza ugele eyiphendula ukuthi hayibo usefunani-ke manje uHlathi laphaya ngoba phela walibeka kwacaca bha likamva ukuthi akamdingi kuloya muzi. Umane wazisa sengathi kuletha isikhafutini-ke ubhodi ngoba phela usanda kumphekela uThumeka wakuletha lapha endlini ukudla kwakhe. Manje usezoletha i-lunch box. Yazi le lunch box ubengahlala nje nayo laphaya kule ndlu ahlala kuyona ayisebenzise for ukuthi aphake okunye ukudla mephekile, but he decided ukuthi akakuletheke alokho laphaya kuThumeka ngoba nakho vele sagebhela okunye ukudla kwesibili. Guys, hhayi-ke uYanga ujabulile ukubona uyise, waze wamcela ukuthi ucela ahlale bandla aspende ubusuku khona adle nedina ngoba baphekile ukudla kuningi laphaya kaMabandla.
Guys, ubenganqaba yini uHlathi ehlala yedwa esingesenazoleka lo kade ebhizi epepenyeka naye, bedla inyama everyday nokudla kanokusho, bephuza ama-wine. Yeyi guys, impela umhlaba umshayile uHlathi. Guys, uhlalile-ke phansi walinda-ke ukudla, bamenzela itiye, wanethezeka kanti kusazobuya uBoy ulikamva egrawundini. Yazi ulikamva guys ubesesithathe over as ubaba wakulela khaya. Uthe mefika nje ebuya ebholeni wathi, oh sanibonani, mkwani wakamanda apha endlini. Waqeda waya kunina umcabuza la edlathini, unjani mama? Exactly as how the father of the house treats his wife. Kodwa-ke phela-ke siyazi ukuthi-ke uma wakhe uThumeka, but nje indlela abehave ngayo ubhuti bengathi nje sewutata waleliya khaya. But anyway, uthe methi dining room with a huge smile. Hayi, ismile samane sabohla same time ebona uHlathi ehleli kusofa. Wathi ayi ufunani lo apha? Ayi, wangenelela-ke uThumeka wathi utatakho lo muntu, utatakho. Wathi uzodla isophoro nathi namhlanje ebusuku. Wathi kuphi khona? Uyabona uzomela ahambe, hamba la. Wathi uHlathi, guys uHlathi akasakwazi nanokuphendula manje. Usemane nje abe inkuku enqunu imilomo, abheke phansi emzini wakhe guys, usekuyingane ekhulumayo. Yena as ubaba wekhaya usethula nya. Yeyi! Wamane wathi nje uThumeka, lalela la, uzohlala phansi sizodla sonke njengefemeli. Wathi yiphi yona ifemeli? Mekuwukuthi utata uyahlala apha, mina ndiyahamba, andizotsha namhlanje. Wathi lalela, imina umama walekhaya, uzokutsha lokutsha, uma ukuthi awukutshi ungaphindi utshe apha. Hey guys, wabona-ke ukuthi uzolamba uBoy, wakhetha kona ukuhlala phansi. Hayi, kube kufika ukudla, uHlathi udle engathi akakaze adle for a whole week guys. Wadla waphanga wakhotha iminwe. Abantu babhizi baba ne-conversation on the table, yena he's not talking, he's just eating. Eyi, lapho ulikamva naye akadli, ubuka yena uHlathi ukuthi waze wadla nangomnumzane webabo ngathi nje kade wavalelwa endlini ekhe yedwa bemncintsha ukudla and manje bemnikeza nje ukudla after the whole week. Anyway, kuthe sekushiwo-ke ijoke-ke emayelana noYanga nokuba yi-supermodel, wazama ukufakaza-ke bandla uHlathi washo ukuthi uma wakho uqeleqele, uma wakho muhle. Usencoma uThumeka guys, uthi umuhle, uthi uhlakaniphile. Yena emthuka kanje not so long ago. Yeyi! Kuthiwa ngabe usimoshela isihlahla kushiwo into kanje, because next time uzowudinga umthunzi waso. But anyway, umane nje wathi nje ulikamva, andizuhlala lapha ndibe ngibona le nyongo ingibuka la phambi kwami. Ngipretenda sengathi yonke into i-right, sihleli nenyongo la etafuleni. Waqeda wasukuma wahamba. Guys, uHlathi umane futhi wathula wangabe sasho lutho. Cause uyabona vele ukuthi noma ngakhuluma izwi lakhe alisezwakali laphaya. Ulikamva ubhongoza wakulila khaya. Guys, yeyano-ke nihambe emzini yenu niyofica kukhona amanye manje amadoda abusayo. Guys, this is a lesson for uHlathi. I hope ukuthi usifundile isifundo sakhe this time around, because yeyi, umhlaba uyabhafazana guys, uyabhofuzana umhlaba uma kuwukuthi awuhloniphi nabantu bawo. Aphela lapho-ke guys amazwibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqabileni.